Amen. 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 For the last time. Amen. Amen. Oh, la maya. Amen. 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 City. Amen. Jesus. Amen. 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 Inkonzo la Inkosi yabusa udayira igama layo njengoba ibusa nje umbuso wayo somkhulu kakhulu kuthiwa yabeka isikhulu saba 120 yasibeka ezinye izikhulu phezu kwalezi izikhulu ezo 120 zaba u3 kulezi ezo3 kuthiwa kwakhona noDaniel. uDaniel akasiyena wala wafika ngokuthunjwa kuleli khaya. Kwasho ukuthi ke kwatholakala usizo waba umthunjwa olusizo wagcina isesemagunyeni. Uma ke inkosi ibeka abantu aba 120 ninganaki nje izawulunga indaba. Ivoice isahamba emadrayini kaNongoma izawuphakama mayifika entabeni. Kusho ukuthi ke kwase kubekwa kabathathu phezu kwalaba aba 120. Uma kubekwa ke labo ke kuthiwa inkosi yambuka uDaniel wathola ukuthi phezu kwakhe unomoya we-excellence yazi yafisa ngathi ngambeka naphezu kwalaba. Kusho ukuthi sekuzoba inkosi kuba uDaniel bese kubilaba abanye bese kwehla kuyenzansi. Ngesikhathi ngisacabanga lokho ke uma ufunda uqhubeka kuthiwa ke laba abanye izikhulu zahlala zangayithandi lendlela kaDaniel. Zasezifuna ukuthi yini esingayenza ukuze uDaniel indaba yakhe la njengoba iphezulu kangaka ishone phansi. Base bayenza uphenyo ngokoma record esinawo befuna ukuthola ukuthi kambe yini abangambamba ngayo, yini abangamcupha ngayo, ila ephila ebuthakathaka ngakhona. Bese kuthiwa cha, kuyona yonke indawo uDaniel watholakala anganacopho. Kusho ukuthi bantu bayamzama ngotshwala, wathola ukuthi angathi akaphuzi. Bathi bayamzama ngabafazi kwathiwa cha uyiwinile leyo test. Bathi bayamzama ngale 500 billion ye-convict. Watholakala ukuthi cha akadlanga mali yokufa, imali yesifo akayidlanga. Befuna nje ukuthi kambe yini esothi masiyibeka
ibe strength, the ability to accuse him. Iliphi icala esombeka lona. Kuthiwa in every area of his life. Abanye bayochecka nakwakho ukuthi unkosikazi umphethe kanjani, kodwa uthi uphuma phambili. Bachecka nezingane zakho, cha usiphethe kahle izingane. Kwase kufika omunye wabaluleka wathi cha, anikwazi ukuthola iphutha kuyena ningamenzanga waba nephutha kuNkulunkulu wakhe. Ngizawuphinda lo musho ke. Bathi akabambeki uma ngabanjwanga uNkulunkulu wakhe. Mphambanise noNkulunkulu then ngizokwazi ukumbamba. Uma ufuna ukubamba yena engaphambananga noNkulunkulu akabambeki. Angiphindele omunye wokugcina. Bathi cha, ulalelani bafowethu, lento esiyifuna kwaphi lesiyifune ofisini lakhe ngoba nePA yakhe ithi akaza icishe lihlo. Angeke ize sisizakale lana. Asifele siyeke yonke lento. Sifuna indaba yakhe noNkulunkulu. Make samphazamisa kuyona sesiyomthola la simfuna khona. Ngoba uma somfuna la ngeke simbambe. Wathi uma ufuna ukuthola iphutha kuyena lizoba phakathi kwakhe noThixo. Angathi ngayizwa le nto iyona engizoyishumela bese ngiyasintashingela. Manje bambheka yonke indawo wathi hayi ngeke abambeke. Base beluleka kwathiwa cha, mphambanise endabeni yakhe noNkulunkulu. Nakuyona ungamphambanisi noma yiphi, yakule strength sakhe. Wasithi omunye asimyekisa ukucula kwathiwa angeke kusize ngoba akaculi. Lord size Nkosi namhlanje. Ngizwa ispirit of joy nje siphezu kwami ngathi ngahleka. Jesus. Batho asimyekisa ukushumayela kwathiwa nokho hayi nalokho ngeke kusize ngoba akusi strength sakhe. Ngoba masibheka yonke lento ayiyona ine reservoir, ayikho ekushumayeleni, ayikho ekuculeni. If uzobamba yena mbambe endabeni yakhe noNkulunkulu then uzombamba ngoba mawumbamba kokunye uzongabambeli. Kwathiwa akalandelwe kucheck ukuthi yini umthombo wale excellence, yini umthombo walokuba phuthaless, yini umthombo oba nguthi mawufika ka right naka left umfica afana, yini emisile, yini emqinisile, yini ebanganganyakazi, yini ebangangahluleki, yini ebangangahlulwa. Le wisdom engaka uyitholaphi? Badiscover ukuthi lo baba unethuba lomthandazo. Bathola ukuthi lo baba unehora lomthandazo. And babona futhi nehora lakhe lomthandazo, bathola ukuthi kunomthandazo awuthandazayo kunoNkulunkulu amthandazayo. Base bethi senze njani? Kwathiwa cha, akaqhubeka athandaze lesingayivali ngoba uzoshesha ayithiphe. Asenze kanje, asithi nje endaweni sizoqhubeka sithandaze. Kodwa sesothandaza kudariyo. Asizuyeke ukuthandaza. Sifuna ngithi sifuna ukumbamba. Uzawuqhubeka athandaze kodwa athandaze kuNkulunkulu ronke. And futhi base bethi ke uma lento ayenza eya 30 days, it's not a permanent state. Futhi ungabekezela for 30 days uthi uNkulunkulu udariyo, ungasho ukuthi uNkulunkulu Jehova. Mayibonga Nkosi. Uthi ke base baye enkosini, story niyasazi bazalwane ngale ukuthi ke mhlawumbe abanye abathula ngithuba ukufunda leyo ndaba. Ngiyacela nifunde emakhaya. Uthi ke sokwenza kanje Nkosi, sicela ukuthi kwenze umthetho ongashintshi, umthetho omile, ukuthi la wonke umuntu for 30 days, not more than that. Asifuna ukuphazamisa abantu baNkulunkulu. Akube nje 30 days
Sicela ukuthi kulo 30 days umuntu othandaza isizweni sakho athandaze kuwena uNkulunkulu sikubeka uNkulunkulu for 30 days. Inkosi yasithi uyayinhla indaba yayigqiviza kwaba umthetho omile. Nenlaba babhemu mawuqala umthetho bangagadi isizwe bagada lo abamfunayo. Kuthiwa ke benje kwanje makushaya ihora lomthandazo angithi faye wonke umuntu athandaze ngehora lokuthandaza bona bahamba bayendlini kaDaniel. Kuthiwa bafika amafastela avuliwe ebheke ngaseJerusalem. Bamfica uDaniel athandaza. Balinda ukuthi uthandaza kweliphi igama. Bamthola angalibizi elikaDariyo. Kwanalokho bamthola abiza Jehova Sebawothi. Bamthola emvuma ethi kubona bonke oThixo akekho njengawe. Bamthola athi amazulu nomhlaba kusekelwe amandla ezwi lakho. Bamfica ethi masingasuka kuwe singayaphi ngoba amazi okuphila akuwe. Bamfica emvume ethi uwe ithemba lami, ethi uwe isihlangu sami, ethi uwe isiphephelo sami. Baphuthuma bathi hayi kunenkinga wenkosi. Sesizomunya memezo omunye. Kanti besithe uyedwa ozomenyeza. Awu bantwana basekhaya hey. Maze bethi inkosi cha muletheni. Shuthi inkosi iyazitshela nje ukuthi mhlawumbe kuzawuletha umfana olusayo noma yini. Come to shoot Daniel. Kwaqhamuka umuntu wenhliziyo yenkosi nenhliziyo kaNkulunkulu. Just passing. Kwaqhamuka umuntu wenhliziyo yenkosi le nenhliziyo kaNkulunkulu. Washo ukuthi inhliziyo zombili uzibambile. Ubambe yenkosi yesizwe wabambe yaNkulunkulu ungabambi yaNkulunkulu besulahlekelwe ungabambile besulahlekelwe. Yes uzibambe zombili mayiqhamuka inkosi yamangala uthi ayike mphonseni njengokusho bamthatha bamphonsa kalakade. Angithi kubekiwe izinkonyama lapha bamphonsa phakathi. Mase bamphonsa istory yasazi sonke abantwana basekhaya. Ngakusasa ekuseni la sifunda khona ngoba ngizoshumayela isikhathi eside. Ngakusasa ekuseni entathakusa inkosi ivuka iya la aphonswe khona. Njengoba aphonsiwe uphonswe izingonyama zilambile. So asikho isizathu sokuthi inkosi ivuke khona ngoba uphelile phela isolo ngesikhathi ephonso. Yavuka inkosi yakhona. Mayivuka yamemeza ngezwi. Yathi Daniel isikhonzi sikaNkulunkulu ophilayo. Yalanda lo nkulunkulu wakhe lo Daniel. Yenza ukuthi ngifuna ngikhulume noDaniel kodwa noNkulunkulu wakhe ezwe. Yathi Daniel ngicela ningilalele. Daniel isikhonzi sikaNkulunkulu ophilayo. Kungakube uNkulunkulu wakho omkhonza njalo njalo. Kungakube uNkulunkulu wakho omkhonza njalo njalo. Ukulumulile yini? Ukusindisile yini? Ezinkonyameni. Listen to the statement. The statement says, uyobu unfair. Uma akakusindisanga ngoba sikubonile umkhonza njalo. Qibile. Ithi inkosi Daniel lo nkulunkulu ngimbeka icala ungakaphendula because we have observed you. Imeka ivuma wamkhonza. Yathi noma imeka ingasavumi wamkhonza. Uthi on the basis that you did not stop to serve him, on the basis that you did not stop to worship him, akana sizathu sokungakhululi. Uzokhululela unjalo wakho. Daniel, lo nkulunkulu
okwathi imeke ihamba kahle imoto igcwele upetrol ifridge ligcwele ukudla nenyama wamkhonza kwathi noma kungasekho waqhubeka wamkhonza akanasizathu sokukuyekelela uthi inkosi ngimbeka icala uma avumile izingonyama zakudla uma zikudlila zikuhlanza ngoba kufanele defend istate sakhe ukuthi uthule wathini kade umkhonze njalo Daniel sabuzwa imeke ingavumi sakuza umvumo uthi ngizomethemba njalo ngobuya yasi uzongiho angiseke sasukulalela Daniel uvuka ekseni isimo singavumi kodwa sukuza umvuma njalo njalo lento yakho siyayibona Daniel yayingesiyona into esikhashana lento ongayenziswa nje ukuthi kuvuma isimo kodwa kokhonke emvuma ngaphakathi ithi bona bonke Thixo ngizophakamisela igama ngathi ngahlabelela ingoma yenu ngithi njalo ngofakaza ngalo Kristu sakubona umphakamisa lo nkulunkulu wakho Daniel ongayekanga ukumkhonza akayekwa lo Thixo nayo into nje ngisho entabeni lo Thixo akayekwa kuyahlwa umbambe fika abantu bakubuze bathi kodwa usazoqhubeka kusho ukuthi akayekwa zambamba njengoJobe noma ngabe ngishawa uwe I will still try akayekwa khonzwa njalo bazalwane bami ngiqedile lo Thixo ukhonzwa njalo njalo lo Thixo uthandazwa njalo njalo ithi inkosi lo nkulunkulu wakho umkhonze njalo lo mkhonze ngiyabona angazi noma niyibona yini imfihlakalo la ne conviction ka Daniel lesikhathi sa 30 days abanye bethu sincane kabi they were going to compromise but 30 days look at the mystery yempilo ka Daniel bathi mabaqala u30 days ngicela ungilalele kahle bathi mabaqala u30 days bathi le excellence yakhe ingafahla iphele ayibuilda yes ngoba sizovala reservoir of this wisdom sizovala reservoir of this excellence kulote asifuna insuku eziningi u30 days is enough to destroy him uma nje engashintshi direction yomthandazo but that's wrong masingamdivert aqhubeka kathandaze kodwa thandaze uNkulunkulu okekho masingamdivert nje u30 days he shall be destroyed babuku 30 days abanye bemcompromise wakhumbula uDaniel ngimasinombeyazi lo ndaba ukuthi uNkulunkulu wakhe wathi kuDavid ekhetha u3 days noma u3 months noma u3 years kwasho ukuthi uDaniel wayazi imfihlakalo wabuka u3 days no 3 months no 3 years wathi ama consequences azofana lokhu uNkulunkulu angake ungithi uNkulunkulu usho kuDaniel utsho kuDavid ekhetha ke manje ngizakuphaxabula ukhetha ukuthi ngikushaya insuku ezu3 noma ngikushaya insuku ezu3 months noma ngikushaya insuku ezu3 years ngizakuphaxabula wabuka uDavid wathi lo 3 days kuyena uyafana nalo 3 years lo 3 years uyafana nalo 3 months wathi inkosi ngikhetha nje ukuthi ngiwele ezandleni zakhe yeke iminyaka
nensuku ngoba kona kuyafana. Hayi noNkulunkulu ongayelanga kumkhonza bathi abanye bethu ungcono 20 days sizoke sima wathi no angimi akushaya ihora lokukhuleka ndavula amafastela ngibheka umuzi wokuthula ngibheka eJerusalem ngibizwa hlala emfihlakalweni oyikhona into zingabi khona ngithi ulidwala lami ulithemba lami ngithi isiphephelo sami ukuphila kwami ngithi kuwe ngiyakhosela kuwe ngiyaqasha ngithi ungamandla endlela yami. Daniel, lo nkulunkulu wakho sathi isimo singavumi wambamba angazi hlokovu sengiqibile lo nkulunkulu akayekho. Abanye bacula ngoba bakwazi ukucula, abanye bacula ngoba bayazi bathini sidlule ezintweni ezinzima. Akusicula kukhona umlomo wezingonyama obanjiwe. Asicula sidlule ezintweni njalo sidlule ezintweni ezinzima. Njalo sidlule ezintweni ezinzima. Akusicula kunezingonyama ezavaleka imlomo. Akusicula uNkulunkulu wakho ongayekanga sidlule ezintweni yini Jesu. Bazalwane bami sawuhlabelela ngelinye ilanga sekudlula icorona sithi njalo.
bazalwane bami. Usaya haya shanaya ulabasano. Ake sikhuleke sonke, ake sikhuleke and just thank God for his word. Siyabonga baba. Adadabaya Salabaya de ado shabadada. Usatapaya tatapa. Ushatapaya. Isata. Ushamaya. Bless your name, our God. Duma namandla nobukhosi nenkazimulo obukufanele wena. Soze sayeka ukukhonza Nkosi. Sohlala sifakaza sithi uKristu uyinkosi. Uyinkosi kube phakade, uyinkosi phezu kwezikhathi zonke, uyinkosi phezu kwendalo yonke nezikhathi zonke nabantu bonke. Nakho konke kukhazimulisa igama lakho. Siyabonga Baba. We receive the honor and the praise. Thank you, Lord. Bless your name. Bless your name. Bazalwane bami, ngithathe lithuba ngakahlali phansi samukele umnikelo. Let us receive the offering, bazalwane bami.